Hayi awuthi ngizobona kodwa ukuthi uyoleka kanjani kunesango mangayithola yini ngoba ukuthola sakhuluma ngedama sondela ngendawo yebo makhosi nonjani ngifondela hey manje ngizogqona ngena nginasela bazongena ngena ngizogqula endaweni oh yebo senze njani yebo makhosi makhosi ngani yini ngisikayo ngizolo ubona into makhosi isingosizo omncane makhosi ngabe ngiyasiza makhosi ngicela lana isingosizo makhosi sizoqinisa ithulusi lami makhosi owa ikufana makhosi yini bethulusi makhosi uqiniseka ikancane ubona kanti kanje ngiyenzela ngala yebo makhosi yebo okay uzofa uzokwenzela njalo makhosi ngoba hey isizulu ngangwangedwa egazi lawo futhi lapho ulalekile manje yeka sahlala ngisentiyami Phethe isikhumba senyoka la lesikhumba lesi la uyakhona awushiyi yebo siphakethini ukuze lesilwane singeke sikwazi ukuthinta nawe alright makho ubambe usifake njengamanje uba ngikhulumi ngesikole sithi lana ke ubone into engifaka la yebo makhosi ile uzogcoba ngayisibhamu sakho phambi ukuthi usidubule ungakhohlwa makhosi ngiyajejeka bongiyeza lo muntu wathi ngiphambi ngidubule isibhamu ngeke ngidubule isibhamu ngidubule umuntu makhosi awuchaze kahle makhosi ara ndodana uthatha lento engifakela lo muthi engufakayo ugcoba kisibhamu lesi sakho ngeke uze umgede uyambulala or yini ufuna ukumgcina hayi makhosi ngeke ngize ngimugcina ngifuna ukumgcina ngifuna nje aye kaGuqanyana ubona ke la ungabona nje ngathi amanzi ngicela ungiphuzela la ungamningi uphuze nje kancane hayi makhosi ya mama injalo phela ngoba ngitshela ukuthi le akuyona into noma yini ephilayo oh makhosi hayi ngoba songitshela nje ukuthi siyaphila angihambe ya makhosi la afe khona yes ya makhosi uzohamba uyibeka umuthola ithuba nanoma yini yebo makhosi ukwenza ngeke ngithathela le alright Yabona endleleni uyafa makhosi siyathokoza makhosi siyathokoza uyavula imali wakukhanisa makhosi sana ndaba manje sizakele hayi lonke imithi yami thintana abo befana ngabantu bale ndawo le ubona ukuthi nabo inkulu ngithanda nale mali yangaka
Athi mama uyahlala sinemeeting sanibaba nonke wozani. Wozani phakathi kama uyahlala meeting wozani. Hayibo Tom, basibizela ndaba. Kodwa ngiyangezi angifuni kuyakuleya. Wozani phakathi kama uyahlala sinemeeting. Ngisheshe indodana ngifuna manje ngo3 ngafuna nomningi ngicela ngaphuthuma. Okay mphakathi qala ngibingelela ngithanda nobulo ngasingasheshe isabe namhlanje ngisasho ngangena iphone mphakathi ngicela ukunibingelela ngiyazi into engizesho ukuthi ngene izingikhodo kahle kodwa mina ngiyabona Hayi Tom, ibuya. but guys it's serious ngibonile mina ngamehlami yesterday ngihamba no before nje uzoqhubeka angikholelwa kuzo zonke lezi zinto engibizela zona isikhathi singakasami ngabe ngiyageza ngiyahamba ulibele ungimoshela isikhathi uzongibizela no siqede ma izolo behamba nomuntu wami nendoda sisunje sihamba like guys sithi sihamba ngampela sikhona umoya engawuzwa kahle kodwa ngihamba mina ngithe ngithi ngisahamba angisamboni sengibona igazi akasekho angazi but nje sibona nganathi sibona nje umuntu esethi Kodwa yishile nje hayi Tom, mina ngikhona nje yonke le nto. okay man guys wait aningikhola sidlule mapho nyamazo mfana ekuthiwa upahile So guys, ngizama ukunitshela ukuthi be ready. Lindelani. If ukuthi aningikhola it's fine nizoyibonela ngawena amehlo. Kodwa Ubalo lokho badubula ngaka. akabona u-invisible akabona. Nje umuntu Invisible mama uspele. Joy Tom ngeke. Okay guys. Siyashona kuleli zwe. Ngivele ngiyasoma. Mama nje bendawo ngithanda ukubamba isikhathi senu sokuthi ningilalele. Kodwa ngiyazi lento le ngingayibiza ukuthi ngitikoloshi ngisho njalo. Ngitikoloshi. Hayi ke uthula mfishane indumu kwaphela Ude. Hawu manje. kanjani manje ngoba phela ngikhuluma nawe manje kube awuwena ngaba ngikhuluma nawe nje. Wazi mhlawumbe ngiyakuvakashela wazi. Hey Tom, ngabe wafanini? Phela mina ngiyidela kufe bola ukhuluma neninja. Wa, Tom. Siba negig. Hayi Tom, ngeke si nawe yaba. Nawe yazi mathikithi sengabhayi. Oh,